We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Kwadubuleka uma wami ngephutha. Bengithi ngibulala i-stepfather sami. Indaba yami iqala kanjena. Ngikhule ekhaya ngihlala noma wami nezingane zasekhaya ezimbili endaweni yasemakhaya. Sikhula nje kanjena akunababa la ekhaya. Kuthe ngineminyaka engu-12 umama wathola isoka. Leza lazohlala nathi ekhaya okwesikhashana. Wayenemali impela lo baba, kangangokuthi akubanga isikhathi eside bashada nomama. Wathenga umuzi lo baba edolobheni. Sathutha ke sayohlala khona. Ekhaya umama wacela umalume ukuthi azobheka umuzi. Nangempela sihambe siyohlala khona edolobheni. Cha, safike sahlala kahle njengomndeni. Kuthe nje emva konyaka saqala sashintsha isimo ekhaya. Lo baba wayesephuza kakhulu utshwala. Bekuthi nje uma ebuya ebudlile sasazi ukuthi angeke kulalwe-ke namhlanje. Wayethuka umama ambize ngayo yonke inhlamba ekhona emhlabeni, aze amthuke ngisho nangathi. Asho nokusho ukuthi ubhizi umondlela amavezandlebe akhe. Nathi wayesikhumbuza njalo ukuthi phela akasizali. Kuthe ekuhambeni kwesikhathi umama wathola ukuthi ukhulelwe. Kunokuthi isimo sibe ngcono ekhaya sabhebhetheka. Wayemushaya kakhulu kunakuqala, saze sachitheka isisu sakamama. Ngithi wayemuthuka mihla namalanga ukuthi ubulale ingane yakhe. Lo baba wayesephenduke ibhubesi, sasimsaba sonke. Ngendlela isimo sasingihlukumeza ngakhona, ngaqala nami ngaphenduka ibhuli esikoleni. Ngaqala ngahamba nabangani aba-wrong abebebhema insangu behlupha nje esikolweni. Angifuni ukuqamba amanga, othisha bazama kona ukungenelela kulesi simo ebese ngiyiso. Kwasho ukuthi seku-late, kanti futhi nesimo ekhaya asibi ngcono. Kwazise phela ngangingumfundi owayehamba phambili ey'fundweni zakhe. Hhayi, kwaze kwafika la ngi-suspend-wa khona esikoleni ngoba sasesibhema ngisho nezidakamizwa sinabangani bami. Kuthe lapho sengihleli ekhaya ngaqala ngatshontsha imali khona ekhaya. Kwazise phela lo baba wayenezitolo, so imali wayeza nayo ekhaya ayifake ku-safe. So kwakulula ukuthola i-cash yokubhema ngoba ngase ngiyazi iphini yokuvula le-safe, kodwa yena wayengakwazi lokho. Kuthe ngolunye usuku ngiguduza imali yokuthi ngiyothenga lezi dakamizwa zami njengenjwayelo. Ngahlangana namaphepha abo omshado. Yila ngathola khona ukuthi bashade in community of property. Ikhona-ke la kwavuka khona ubunja kimi ukuthi angibulale lo baba ukuze umama azothola zonke lezi mali zalo baba azophila ngokuthula. So umama ngenxa yesimo wayesenokuya emakhaya athi uyophumula. Mase seyisukile nje ngapha kakhulu wayenokuhamba aye emakhaya athi
usayokwehlisa ikhanda. Sokuthe ngolunye usuku ngangazi ukuthi umama usemakhaya, sisele sodwa la nalo baba. Ngathatha isinqumo sokuthi ngiyayenza vele lento today. Ngahamba ngabhema kakhulu ngithi ngithatha isibindi. Ngaqede ngabuyela ekhaya, vele isibhamu ngase ngisizamile komunye wabangani bami. Ngikhumbula kahle ngaloluya suku, ngangena ekhaya kwazise phela bese balele bonke, kwakuyizinkathi zangabo-10 ebusuku. Ngangena ngaqonda egumbini labo lokulala, ngafike ngadedela ngenhlavu, kanti angazi ukuthi uma ubuyile ngalolo suku. Ukhona. So babelele ngokuphambana. Uma wayebheke ngenzansi kombhede, lo baba abheke ekhanda lombhede. Ngendlela engangibheme ngayo, angibonanga ukuthi kulele abantu ababili la. Ngebhadi umama wadubuleka kabi emadolweni, kangangokuthi kuyimanje uhleli ku-wheelchair. Uthe umama ephakamisa ingubo wangibona ukuthi yimina. Wavele wakhala kakhulu exolisa ethi uyacela ngingababulali. Kanti seku-late, akakaboni ukuthi lo baba useshonile. So ngasuka lapho ngaphuma ngayozinikela straight emaphoyiseni. Necala lami alidonsanga isikhathi eside kakhulu, ngase ngigwetshwa u-20 years. Kodwa ngangijabulile ukuthi umama uzosala ngokuthula nezingane zakithi. Okubuhlungu nje ukuthi umama wabese ehlala ku-wheelchair, engiyibiza ngesihlalo sobukhosi. Cha, nezimali wazithola umama noma kwabanzinyana kakhulu ngoba abantu bomthetho babebona ngathi sasihlangene kulento sinoma. Babebona ngathi yinto esasiyihlelile, kanti cha, yimina nje engazithathela lesi sinqumo. Umama uyeza azongibona nezingane zakithi. Khona kuyabonakala ukuthi bahleli ngokuthula manje. Impilo inzima-ke ejele ngoba akumnandanga ukuhlala endlini eyodwa nabantu aba-over 60, ongabazi, abakhuluma namalwimi ongawazi abanye babo. Abanye kudala babulala abantu, abanye baneminyaka bagwetshwa, ijele nje selifana nokuthi kusemakubo. So ngibhala nje ngizocela abazali ukuthi bangahlali emishadweni noma ebudlelwaneni abahlukumezekayo kuwo. Bathi benzela izingane ngoba leyo nto iyazihlukumeza izingane. Mina nje kube uma wayishiya leya ndoda sabuyela emakhaya, ngabe angikho la. Kanti futhi nengane yakithi eyachitheka isasesiswini, mhlampe ngabe iyaphila. We listen, we don't judge. We listen, we don't judge. Please tell us, what do you think about istory saka Anonymous osibhalele namhlanje ku-comment section. Please don't forget to like and subscribe.